Ngiyabingelela emathongweni. Cela ukukhuluma ngokubaluleka kwezibonakaliso ukuthi uma uboniswa izinto kwenzakalani, kusuke kwenze njani, usuke ubonisa ubani. Obvious usuke ubonisa ibona abantu abadala abakuphethe noma abangena kwenu. Kwesinye isikhathi kuyaba abantu bakubo kalowo muntu lo osuke umbona menenkinga, mebazi ukuthi kuleyo family leyo akekho umuntu okholelwa ey'ntweni zabantu abadala, noma kwesinye isikhathi abantu bakhona bangcolile bonke noma baney'nkinga abahlangabezene nazo. Ziningi-ke izinto ey'dala ukuthi abantu abadala bagcina bengakwazanga ukufinyelela kulabo bantu. Kuyenzeka mhlawumpe ukungcola kokukhithizisa, ukungcola kokuthakathwa abantu, ukungcola kwey'lwane, ukungcola kokuthi kade bebaziba mebekhuluma nabo bagcina sebedikibala. Wena-ke muntu osuke uyisithunywa kusuke kubalulekile ukuthi uhambise izinto othunywa zona, ngoba akusiwena osuke uyibonelile nje noma kusuke kungasiwena amandla akho lawo. Ubungozi bokuthi ungayihambisi iy'bonakaliso wena, kuyenzeka ukuthi bakutshengise kamakhelwane noma umuntu omaziyo noma umuzi ongawazi esifoni, ungayisi wena leyo yinto. Uthi uyezwa ngakusasa umuntu ushonile, kanti ukube mawusihambisile leso sibonakaliso abantu mebezosinda ngenxa yakho. Futhi ungayihambisi labantu laba abakulethelayo ama-message bayadikibala, bayabona ukuthi wena shuthi awukho serious, shuthi awuthumeki, awusisona isithunywa. Iyasho nengoma ithi we baba ngiyathumeka, thuma mina, we baba thuma mina. Abayisuselanga nje ekhanda leyo ngoma, ingoba abantu ababezazi ukuthi bazothumeka kusukela kudala, kusela mandulo. Akusiwona wonke umuntu osuke ephiwe leso siphiwo noma esuke nalawo mandla. Akufanele-ke wena mese bekunikezile bese uyibona engazi uthi ungcono noma usaba ukuzehlisa. Okubuhlungu-ke abanqeni ukukuthuma umuntu oyisitha sakho, isikakhulukazi bayayithanda leyo nto abantu abadala ukuthi bakuthume kulo muntu mhlampe okuthatha kancane, noma umuntu ongakholelwa kuleyo nto, noma umuntu usuke waba nenkinga naye. Akusikhona-ko kwakho ukuthi ubheke ukuthi awusibani bani useke wangenza ukuthi nokuthi. Abantu abadala suke benesizathu ngaleyo nto abasuke benza kuwena.